mfowethu yabona nje bakusho umuzi kababa kanje lokho ngokusethu sakithi ke kubizwa kuthiwe ungaphansi kweenyawo zakho ngakho ke ema wendoda wehlelwe izihle nje kufanele usukume uhambe uyobheka ukuthi kwenze njani lolu lako longaka ngoba umlilo ulaka ngisho uphuphile angiphathi bawusungena ekhaya mawuthi awubuka utshani mina buhlaza abufanele babungaqualify ngisho ukuthi ke babelwa ke ngomnyaka ka 2014 ngifika mina la kaze ngibe nankinga ngaze ngibe nazitha ngisho komakhelwane ngaphekwa lokho futhi mina lemizi yakithi le ulo bese kuba yilo lapha phesheya awuhlali abantu full time loya la kuhlala umakoti wami umamthimkhulu uFloda no sibali wami umlamo wami olamana naye nengane yami no auntie namanje nje kufanele ngaba ngikhulumi ngoba ngifayelwe makushe ngibhekene nesimo sesidumbu egcekeni ngoba lento yenzekile ifana nokufa kushe ngisho indlu kuyiyona umsamo la ekhaya leyo nto leyo ngesintu sakithi yasukunyelwa kodwa ke njengomuntu usemehlweni abantu emphakathini yonke lento le ngizwe ngisegoli mina kwapostwa kuyalena ngoba sekwangena lento yama social media which is not regulated futhi nabantu bayikhulumela bathanda ngendlela abayikhulumela ngayo ngiyazi ke ukuthi ke njengomholi nginezitha nginabantu futhi abangithandayo nabangizwelayo kodwa mina sele ungazalwa akaze mina ngithi ngicela donation futhi nalento nje niyipostile zonke nondabantu abakangiyazi mina yabona kangiyazi ukuthi qhamuka kuphi kodwa futhi uma abafuthi kubebe namawala mhlambe ukungizwela isimene esikhona ngoba uma kufiwe wonke umuntu udideka ikhanda ngiyabathethelela mhlambe abakwenzileyo lokho kodwa futhi akusimina futhi akusoze kwaze kwaba yimina nanini ngicele ama donation yebo uma ngixakile mina ngiyakwazi ukuthi ngibathinta abafuthi la ngibathintayo esiphila nabo eduze ngoba ngikwazi uhambe ngigabisa ngokuhlupheka kwami nosizo lwami yebo ngoba ngumntwana okhuliswe ngenhlonipho futhi okhuliswe ngedlozi njengoba ubona nje lo umuzi obikiwe ubaba ongizalayo njengoba engasekho emhlabeni wanyathela la wobika lo muzi nalapha phesheya kwaqala lapha igama lalo yana kusembeka abadala abafukazana iwona ozala lo muzi uphinde uzala omunye olapha eFusinyati owaziyo wena ngicabanga ukuthi wena muzi ohlala kuona mfowethu njengoba wafika nawe la ekhaya mfowethu nawe uyangazi ndoda ukuthi angiyena mina umuntu okhuluma izinto ezipheke eceleni kodwa ukwehle kwesimizi njengalesi nami yadinga ukuthi ngijule njengendoda ngibone ukuthi kwenzakala kanjani laba sibethi mhlambe ke abantu bokufika ngoba kuthiwa kufika abantu abathathu la ekhaya umuzi wabantu futhi kuyaziwa ukuthi mina ngisiza nabantu emafemini abaxakwa amagwelekwele amaningi emsebenzini phinde ngisiza nabantu emafemini abaqashazwa ngokuthi bangakhokhelwa uyabonakala lo msebenzi usizakala kubona kodwa futhi bayafika abantu ekhaya athi ngisebenza endaweni ethisi la ekhaya ukuthi ngoba phela nginomakhelwane yabona ingane bengeke ixwayeke ngoba umngamo use Cape Town nima izolenda manje bengeke ixwaye ingane uma ngabe ukukhona inkinga yokuthi mhlawumbe khona umuntu ofikile kodwa sibona sekushuru nje mawuthi uyabuka akushanga ndawo ukushela nje ekhaya kuphela futhi asikho isizathu ukuthi ingane ayigange abantu abasebekhulile ukhona umuntu ongashisa umuzi wakhe ashisa umuzi kayise aphinde futhi ingane yami iyafunda la nomalume njalo la namhlanje ayifundi akunampahla akunalutho politikani madoda lo wadlala ama content yabona kunenja nje la social media kade ngifekela umakoti akazalala uyakhala mina bese ngomuzi awugadileyo ngoba umuzi ukade umfazi yabo indaba yokuthi nina khona wahamba khona ongahambile khona njani nehlulwa ukugada imizi yenu noyihlo omkhulu nami naka ukuthi mina kunjani anginamfazi mina wahamba la loyo kahambe futhi yabona umunye kuphela lo ongathi ufuna inhlonipho lo mdala kunabo bonke
ongashada naye ngilo 24 years uyena kuphela ekade sawufuna inhlonipho yabona. So ke namanje ke ngimile nomntaka baba ukuthi lesimo lesi nami kusazojula njengendoda kodwa bafethu lolu siko lolu selukhona ngoba enye into lento ama donation endlela ebheda ngakhona ufuna ukuyicacisa qhamuka abantu abama scam khona abantu abasithanda ngeqiniso kungcono umuntu makuthiwa khona afisa ukwenza akhulume nawe siqu lesiqu ngoba abantu abayifani yabona kodwa abantu bayakhuthuza manje ozokhuthuza ngegama lami mina ngiwumuntu weqiniso oqonde ngqo ongayele nale engize ngishintshe leyo nto leyo kodwa makuyimpi ebhekene nalesimo esibhekene naso ngithi mina sebeyiphosele bafana bakithi. Yeah, right. Qoleka ukuthi asibona.